Mfethu. Umuntu odlala ukushima abafana, eyi eyi eyi, eyi. Ayi kubi, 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 kubi. Awushimani ngoba nithanda. Hayi baba, Waphatha ama-laptop nje kanye. Namaphepha ithini mfana? Angizwanga. Yini? Uzodwa abantu singile. Ngithatha isiphi yomjolo, ngifuna ukuyofaka lapho ukuthi masethatha omunye ebambe mina. Hayi hey hey, mina sengina ne-CV. Nobaba. Hayi, mina ngingeni uZodwa, mina vele ngayi ngisholo wathi ngifunela uBabes, ngithi mapintshe nje shaya ikhona ngena uBabes, oZodwa nje angingeni. Hey, ngasho kuqala ngathi imina uBenton olandela wazona, ngeke sikubambe. Hello? Awu hey, mavusana. Khamba kanjani bafo? Yazi phela kunendaba lapha engizwa ngoSpin namakhasana, ngizwe phela sekuthiwa usuwaphuma lapha nakuZodwa. Eh? Amana phela lalela phela Brahma, ongiphe ama points ambalwa lapha adingakalayo uma ufuna ungena lapha kuZodwa. Ehhe. Fanele ungasebenzi. Ehhe. Ube ngaphansi kwa 25. Hawu mabrada nje yami. Mavusane Mr Vru Vru, Mavru pa pa pa. Awusweke baba, awusweke, awusweke. Ehhe. Kanti wa-collection banjani bafethu? Wa-collection sichathela mfethu. Hayi, collection ke. Nasemjolweni, nasemjolweni. Sale. Awuthi yabona i-corruption mfethu. Mfethu lo mfethu. Sebabakhona connection nasemjolweni. Ayikho le South Africa, ayikho nje le nto le. Iqiniso alikho emhlabeni, uwelona wenze kanje. Iqiniso alikho emhlabeni.